Bantwana bedlozi elikhulu, nini nabuthwa nalondoloza umvelinqangi okungamathongo ethu asibhekileyo. Ngifisa ukuthatha leli thuba ngigiye ngiphindelela kuhle komshanelo wenono, ngiphinde ngihlakule kulensimu yakobantu esinokhula oluningi oluvimbanisile okuwulwazi olungelona iqiniso olungamampunge noluhambe lakhanda uzinzo ezingqondweni zabantu baphundululeka kokuyikho nokwakuyinkambiso okwakuyisiminya sobabamkhulu. Namhlanje isihloko engifisa ukukhuluma ngaso, ngifisa ukukhuluma ngephupho. Ukuba ngabe iphupho liyini nokuthi lihlukene igaba ezingaki. Bantwana bedlozi elikhulu ke, uma sikhuluma ngephupho sikhuluma ngenye izindlela amathongo okuzidalwa ezingasaphili kulomhlaba ngokwenyama ezikhonze ukuba zixhumanise abantu abaphilayo. Iyona ndlela yokuqala egqamile la umuntu ophila ezweni lenyama ezoxhumana nomuntu ophila ezweni likamoya. Amaphupho ke ahlukene igaba. Akhona amaphupho asuke ngamabika. Akhona amaphupho asuke emiyalezo. Akhona amaphupho futhi asuke isixwayiso. Akhona amaphupho futhi awukufa ayizigadlo. Ngakho ke kule video ngifisa ukuchaza nguwahlukanise lamaphupho ngoba abaningi bayakwehlelwa amaphupho bevuka imizimba ibuthaka. Abaningi bayakwehlela amaphupho bevuka imizimba yabo inokuphila. Ngoba iphupho lingenye izindlela ithongo elizikhonzile ukuzisebenzisa ukuxhumana nomuntu ophilayo ngokwenyama. Uma sibheka ke amaphupho ngokwahlukana, khona amaphupho engithi ayingozi noma ukufa. Hlobo luni lamaphupho lawo? Lawo amaphupho okukhandwa, amaphupho okwenziwa la umthakathi ehlanganisa imithi eyizikhafulo ebese kuthumela ngalento wena ekulaleni kwakho uye ubusuyibona lento esuke iyenzeka kuwo. Ngenza umzekelo, khona umuntu ethi ngithe ngilele mkhulu ngaphupha ngilunywe inyoka esithweni. Ngithe mangiphaphama umlenze wami wakhomba ukuthi uyankenketha usuhlungu. Abanye uzuqhume izilonda, kwabanye kuze kube umbhulelo, abanye uvuvuka ube mkhulu. Lapho umthakathi usuke esebenzise izikhafulo nezilwane okuyikhubalo akuthumele ngazo. Ingakho sithe kunamaphupho awukufa. Kubalulekile ukuthi uma uzibone uvuka ubona iphupho elinjalo, into yokuqala kumele uyenze, thola izinto zokufutha. Uma zingekho eduze, umchamo wakho hayi omningi, inkeshezana nje encane uyiphuze, uyakhona ukulekelela ukushabalalisa lento ekade ethunyelwa kuwe. Uyakhona ukulekelela ukushabalalisa lesi sigadlo esithunyelwa kuwe.
Ngakho-ke amaphupho anjalo akamile ndawonye ngoba ancike kubuqili nobunyonico babakhunkuli, ngoba indlela zokwenza zokuthaka zabathakathi kayimile, zikhula usuku nosuku. Kubalulekile ke uma umuntu uhlala unayo intelezi, uhlala unawo amanzi olwandle. Uma uthi wena ukholelwa kwimpande, uma uke wabona into enjalo, vuka ugeze, vuka ugqume, ngoba uvika lesi sikhonkwane esingesihle sesiza kuwe ube nezinyamazana. Sizokhuluma ngephupho eliyibika noma elibikezelayo okuthize kuwe. Uma kukhona inkinga ezayo noma kukhona ulaka nenkinga izokwehlela, wawubone kuvutha umlilo, wawubone kwesinye isikhathi uhamba udwanguza ungembethe emzimbeni, amanye amaphupho lawo asuke ebikezela ngesimo esithize esizokwehlela. Bese kwakhona iphupho la okuthola ukuthi isidalwa siletha umlayezo, okuwukuthi uzothi ekulaleni kwakho ubone ugogo wakho noma ubone ubani othize wakini edlulisa lowo mlayezo othize kuwe. Lowo muntu lo usuke ekhuluma inkulumo eqondile, engadinge ukuthengelezwa, engadinge kuhlaziya, ngoba usuke kuyisidalwa siletha umlayezo kuwe. Angazi noma niyaqonda ni bantwana ngithi kukhona iphupho elumlayezo. Kubalulekile ke emaphupheni akho onke uzifundise ukuba uthola umuntu ozokulekelela, ngoba kusukela endulo bakhona ababephiwe umoya wokuhlaziya amaphupho, babebizwa ngezinyanga zamaphupho. Angikhulumi ngomuntu othi ngiyinyanga yamaphupho ngoba esebenzisa ubuciko nolwazi elabhalwa abathize, ikakhulukazi kunayincwadi lencane ungqeqe wamaphupho, incwadi zamaphupho, ebesethi umuntu hayi mina ngihlaziya amaphupho ngoba ukhuluma ngencwadi. Angikhulumi ngalowo muntu, ngikhuluma ngomuntu othi mawuqala umchazela ngephupho lakho akhona ukukhonektha nalo, alizwe, ngoba kwesinye isikhathi siyayiphupha into eyodwa kodwa engabiki into efanayo. Umzekelo, ungayiphupha imoto emhlophe kuwe ibika inhlahla kanti kimi ibikishwa. Kubalulekile masikhuluma ngephupho sibheke ukuthi kunemizwa ebalulekile ukuthi bekwenzakalani. Ngisho nembala iyakhuluma, nesimo sakho ukuthi ubujabula ubukhala. Kubalulekile konke lokho makuhlaziywa iphupho kuqaphelisiswe lo osuke nesiphiwo uyakhona ukuzwa uma umchazela. Yingakho mawuchaza iphupho ungathi ngiphupha imoto, kodwa zama ngawonke amandla ukuthi ulichaze lonke la ungakhumbuli khona, ukukhumbuli ulekelela lo sozokuhlaziyela ukuthi alithole ukujula kwalo, ngoba mawuzolimtshela ngesihloko uzothi nje hayi inkulumo yabadala, kodwa bese engakhona ukujula ekunika okuyikhona mongo nencazelo ephelele. Ngakho kubalulekile kuma ubona iphupho ukhulume ngento epheleleyo ukuze lo osuke ekuhlaziyela akwazi ukuhlaziyela according to lento obhekene nayo noyiyona. Maningi ke amaphupho ahamba nezikhafulo, amanye akagcini nje ngokugulisa, kepha amanye ayethumela izikhonkwane nezigadla ezahlukene. Ngoba kukhona nje sisakhula lapha siqala nje, mina nje ngisaqala sengixoxela imfihlo, umuntu esaqala ukuba exposed ekuthakeni imithi nasekuqondeni imithi, ngake ngakhonza kakhulu ukuqaphelelisisa amaphupho ayefakwa ikhafulo.
kunemithi lapha engasali umfana uzacile ovela ngasemoyeni eminye yemithi ishinga eminye yemithi eyayifakwa la omawelela ummemezo omhlophe angiqonde kunika imithi kodwa ngingiveza ukuthi eminye imithi eyayihlanganiswa kukhando lesi sikhafulo kwake kungijabulise kakhulu uma ngeshela intombi nje ngisho ukuthi wena uzongiphupha iphiki lale ngomhlane ngifike ngihlanganise izinto zami ukuthi yazi ngikuphuphile isolo bese ngibuya ngihleka ngizama ukuveza njalo ukuthi kunemithi enjalo. Ngakho ke amaphupho onke owaphuphayo ungaveli kuyingozi ukuvela usukumela nje phezulu ngoba namhlanje sekunogobela abaganga ezingane zabantu abayikhafulayo ethi umuntu ngiphuphe ekuthiwa ngiyothwasa kubani kuqaphele lokho uma umuntu uthunywa idlozi kuyena lelo phupho alibuyi kanye liba nencazelo kodwa leli lokwenziwa liba kanye bese likushiya udidekile likushiye ube nongabaza kanti makuyinkulumo yethongo uvuka umzimba uhambelana neso simo. Ngakho ke niqaphele lokho bantwana bedlozi maningi amaphupho okwenziwa amanyawo lamaphupho okwenziwa akaveli endaweni ehlambuleli awukwenziwa kwabantu. Ngakho ke amaphupho ayamdinga umuntu owabelwe leso siphiwo ayamdinga umuntu onomoya ukuba ewaqonde wahlaziye. Ngokuzayo sizoba no part 2 wale video la sisiwachaza ukuthi ukuphupha into ethize kusho into ethize uphupha into ethize bekuseyisendlalo lesi siyathokoza.